Shonilela ngambukelo khona ekhaya. Siyakumukela ohlelweni ka Dr. Dlamini Mthandazi. Isikhathi 5:15 mbukelo khona ekhaya. Ngifuna ukunezana kumbukelo khona ekhaya. La ekhaya siyahlola, siyathandaza. Noma ukude futhi nakhona siyahlolela 250 uhlola ukude mbukelo khona ekhaya. Unkulunkulu usiza umuntu oyisizakho. Yekela ukulala, yekela ukuvilapha, yekela ukukhathwa benyanga eziningi uthandaza nosizakala badlala ngawo. Lungisa impilo. Lokukhala kwakho lokho ngeke kusize ngalutho. Uma ngabe unebhizinisi idinga ibaso. Nabe ufuna umsebenzi kudinga ugezeke kuthandeke. Hamba ufuna iwasho, amanzi, amakhandlela uzokwazi ukuthola impumelelo. La ekhaya siphethe lokho ehlobo lesiwasho mbukelo khona ekhaya. Ukuma uthandaza la ekhaya ungeza banenge lapha bendabuko inyanga uthandaza ngoma abafundisi babeza into zakho bese ziyakhaya. Mbukelo khona ekhaya. La ekhaya ngiphethe na leader of success now. 600 rand now. Uthele emanzini ilinde 5 minutes bese uyageza. 7 minutes bese uyacitha emva kwalokho. Ukhuluma yonke into oyifunayo ukuthi umsebenzini la ngiphethe khona, la ngisebenza khona, la ngihamba khona, business lami ngifuna kuphakame yonke into evalekile. Lokho gijima ngokuphakamisela indawo wena osuke uyibizile mbukelo khona ekhaya nakho. La mawabulela umuntu noma waphula isisu uyageza la isigezo sani senhlanhla sekususa amabhadi namashonasi. So 200 mbukelo khona ekhaya. La ukwezitha mbukelo khona ekhaya abantu abahlangana negama lakho abafuna ukuphumela abafuna ukubona phambili bashaya even nangesicitho mbukelo khona ekhaya. La mbukelo khona ekhaya uyasizakala kakhulu impilo yakhe yaphambili. La mbukelo khona ekhaya uma uvulekile 500 rand mbukelo khona ekhaya yageza ngawo ufuthe ngawo ukhulumise mbukelo khona ekhaya. Locksmith mbukelo khona ekhaya na 200 rand uyafutha uyageza. Thandeka 500 rand uyageza uyafutha mbukelo khona ekhaya. Ntambo yehlala kuwe mbukelo khona ekhaya 200 rand. Amanzi uyawaphuza ugeze ngawo uwathele kwamanye 200 rand mbukelo khona ekhaya. Imbiza nansi 200 rand mbukelo khona ekhaya yaphuza boba niyabaphuza ilapha nezinso iyakusiza konke ufuna ifise kuko ukusize kuko iyaklina ngaphakathi kuwe egazini lakho ube negazi ubona ungibaba kufuna ukuthi hlise igazi lakho ligijima mbukelo khona ekhaya. La ekhaya siyakhuleka sithandaza bese kuba nobani noGowani wesicitho mbukelo khona ekhaya naye 200 rand mbukelo khona ekhaya. Siyakhuleka sithandaza umkhuleko uhamba odwana ungafelele hamba uyohlola sikhona sizahlolela bakhona bazahlolela uthandaza yebela bendabuko kula busembukelo khona ekhaya usabukela iTube party element subscribe utshele nabanye nge4 December ngibona phe Diploof eSoweto mbukelo khona ekhaya kula kubusise ukuthi ufuna kuzohamba kahle beka imali phansi.